Molweni namkelekile nonke kwezitshisa be-entertainment otrendayo ezinkundleni zokuxhumana njengangoku nguSneh Msele. Kukhona ke umntu ovele wamsukela shame wahamba wayoposta ku-Facebook, uye waposta wathi Sneh Mseleku is pregnant. Utata uMusa Mseleku is going to be a grandfather once again. Check the comment section. Uye wathi esogqiba ke waya kwi-comment section yakhe wafaka le video. Andithi niyambona uSneh uba isisu sinjani, inoba ubloated or whatever the case is, but ke abantu bavumiselana naye into yoba hayi nyhani uphinde waziphinda uSneh. So uSneh uye uba uyatrenda, then ke waresponda. Masibukeleni ivideo, then at the end soqhubeka sidingide ke indaba. Mana ninjani, ngisabuza futhi ngiyacela Nkosi yami, imalini konje ukuthi ususa umuntu endabeni zabantu? Khona ngifuna ukumkhipha endabeni zami, ngimboleke noma imali aphume endabeni zami. Kaze ngalingwa. Bese namhlanje lesithathu, kaze ngalingwa kulesithathu. Ngizivulela live la. Hayi ama comment. Okay, ngibone ngisendela umuntu isithombe ethi hawuthwana ngikhonqa umkhulele. Khulelwe. Hayibo, Nkosi yami ngiyazi nalo ndaba ukuthi ngikhulelwe. Hayibo, ngizivulela live today. Hayi, you really pregnant. Wara. Guys. Hayi mina ngeke lo ongithanda indaba zami, ngicela kumnika imali aphume endabeni zami. Aphume ngoba manje angithandi uzozaphume kabuhlungu. Ngicela kumnika imali aphume endabeni zami. Ngifuna ukuzontela. Ngizontsha angikhulelwe, anginalutho Nkosi yami. Angifuni ekugcineni la mase ingasekho ingane kuthiwa ngasikhipha isisu owara ngayibulala ingane. Anginangane, angikhulelwe esifeni sami, anginalutho. Nalo uhambe edumisa into engekho ku-Facebook, cela aphume endabeni zami. Akaphume nje aphele endabeni zami. Ngenze njani menginomkhaba? Yini engizoyenza menginomkhaba Nkosi yami? Ngenze njani? Hawu, kaze ngalingwa emhlabeni, ngaze ngalingwa. Yazi ngingathatha unegaxa indaba engaka zakhe. Kodwa uzoloke kunaka indaba zami. Anginalutho, angikhulelwe, angimithi, nginomkhaba wami nje Nkosi yami enginawo. Ngiyadlela, ngikhuluphale, mengilumjolweni all-right, ngikhuluphele, sekuthiwa ngikhulelwe. Ngizozaca futhi nithi ngiyagula. Ikuphi wena fanele ngikwenze emhlabeni? Yini efanele ngiyenze? Ake ngizwe ngani ke country ukuthi fanele ngenze njani? Yini efanele ngiyenze? Anginalutho, ngizontela Yo bethunana anizamsizeli uSneh guys, because ungafumanisa kuba manyani on that particular day waye bloated. Because I'm saying this because ngoku bendiyothatha le video endinifakele yona efakwe ku-Facebook, by the way, to prove, to show, to use as evidence uba manyani uSneh ukhulelwe. Xa ndijonga ivideo engaphansi kwaleyo kukhona le video of which siyasibona isisu sakho uba it's well put together. I think it's because ngaphansi unxibe i-tight. I think also uSneh xa izoya out guys, because seyi-celebrity manje, naye makazame at least ukunxiba i-tight because uyasazi uba isisu sakhe sikanjani, inoba ungaba bantu ababa bloated. Because you can see kwezinye i-videos hayi sincinci isisu, then kwezinye i-videos sivele sibe sikhulu kakhulu. So I think unengxaki ke yokuba bloated. Now of course lo mntu waku-Facebook, I think the reason as to why end up ethe eposte le video then wathi uSneh ukhulelwe is because 2 weeks back ne ngoku bekelotshelwa uSamke, uSneh sesambona enxibe i-sling bag. So uye watrenda ngalo wiki. People were like why ezonxiba i-sling bag noba ufihla i-pregnancy? So iqalela apho yonke lento. So yeah guys, ke nazo indaba of the hour. Your thoughts, ndiyacela masengage neni down on the comments. Please do also subscribe if you have not done so, and on my next one. Bye.